Yeah. 200 or 300 and something. 200. The fella got 350. What's good, YouTube? It's your boy Tapo Savage on and only craziness from the hood. We're back again. Season 1, part 1, episode 1. Blind date. So yeah, I have a gent and I have a hand. So okay, ladies first, ane. Bizo. Bonolo. Pro cakes. Bonolo le pro cakes. So also I'm still gonna say, even for you guys, we're not gonna say hore otswa kae kapa how old they are, ane. So don't be asking shady things also in the comments. Make sure that you do like, comment, share, subscribe, ane. So without going further, if you wanna start it off in a very like nice heated way, and I wanna get fella journey. So okay, let's start with the lady first, ane. So Bonolo, what's your type? Tall dark. Tall dark. Mm-hmm. Only. Mm-hmm. Even if they maybe domonyana so sharp. Bombastic side eye. Okay, right. Tall dark. Tall dark. Pro cakes. Type yako. Type yami mina umuntu nje o-relaxed yabona. Yeah. Ongaphaphi Yeah. yabona. Like umuntu yabona honest yabona open. Yeah. Asho ukuthi hayi ngisendaweni kanje angifuni mase ngihamba mina. Uthi ngipick and pay ngiyafika lapha manje ngithi ngifuna ukulanda. Uhamba nomunye umfana yini leyo nto. Okay, right. Okay, so Bonolo, what do you think about female pasty? I kidumelana ilona. We increases. Yeah. Okay, right. Male pasty? Male based yani. Angifuna male based. Women pasty. Yeah, male based friend, brother. Uzala yonke into la. Okay. Apart from his febe, hayi. Angizwisisa angibizi ngesifebe bangani bakhe. It is really so manje ngathi izevumelana. Okay, right. So the simplest futhi le vele is most common into mina sibuze kucala ne. What's your love language, Bonolo? Quality time. Okay. Quality time only. Yeah. Quality time. Physical touch. Okay. Physical touch kuphela. Ngiyathanda ukubanjwa ne. Yeah. Siswa mayi kabi ngiyathanda ukubanjwa. Uyathanda ukubanjwa. Mina ngithandi. Manje mangikhiphe manje mele social distancing manje. Ngathi Really? Ngonke. Okay. Uyathanda ukubanjwa, akathanda ukubanjwa. Angazi bazobhalansa kanjani akona if ibaya match. We won't know. As we don't know. Okay, right. Moving on nje kuphela. So when it comes to like whether girl or guy, umuntu nje ushaya nayo nje, what do you think ngayo Bonolo? Red flag. Red flag. Ngangishayi mina ngisingane yakho hayi. Okay, right. Yeah. So inama red flag wakho ke Bonolo? Umuntu ongagezi. Yeah. Awusahlapi red flag. Yeah. And then awudlula abanyana babangata ke red flag. Awusa communicate nawo red flag. Yeah. Nani futhi skinny jean angeke. Sorry. Sose. Khona kunye futhi. Okay, right. Ama red flag wakho? Red flag. Yeah. Oh. Mntana ongahloniphi. Okay. Mntana ongayithandi. Okay. Enye red flag umntana ozothi my man I want to have him ngifuna sabe nemoto hayi. Ngasikhathi umama khalingana nawo bebangamthathi ngemoto bebamhambisa ngeenyawo. So angifuna ugelo othanda izinto. Yeah. Ngizomupha izinto ngesikhathi sami mangisho uthi yabona manje ubaby uyashota. Kumele ngimsiza. Hayi ukuthi manje uyafika cela 150 ngiyakubuza uzoyenza nawe uzobona phambili. Chaza uthi yodaka ngaye ke le 150 yakhona. Uspende banganini bakho ke la bengabazi mina. So hayi. I understand. Angiunderstand. Umuntu angitshela ukuthi baby yabona ngifuna ukuthi ngiyothenga something sahambe uyithenge. Lo ukuthi ngizokukhapha.
ngeke ucabanga usuzongisa cabanga i-beauty salon manje hayi. Noma ngaphandle uyenze lento oyenzayo ngiphume. Ngizobhadala ya. Ay, isn't. So, Bonolo, do you believe in like girlfriends allowance? You don't? Why? Oh, okay. Wena mshado. Mshado manje kancane imali mshado. Uzoyikhipha yona mara. Ma short ngizoyikhipha. Yeah. Ma short ngizoyikhipha. Manje mathi unemali yakhe. On mshado. Okay. So now, okay, moving on, another question is, for a first date, where would you want to go? Anyway. Anyway. Besides skiing. When? Oh, anyway. Yeah, besides skiing. Muthi anyway uchaza ukuthini? Noma kuphi nasedema ne? Nasedembo masparvater na mara ayikuphi. Hlale mara ayikuphi. Lokho ngeke vele mina ngasijaha yabona. So mangafuna ukukhipha emakoteni mina. Right. Right. On. Okay, when the first date yakho kahle ufuna ibe vawe. First date yami. Yeah. La ngi-afforda khona. Yeah. Nge-first date ya. Bese second date ngizoyiplanela ke bese singaphuma ke. Okay, right. So budget maybe for first date when how she will nkaba bukai? 300 to 250. 300 to 250. Simple cash. 300. Okay, 300 to 250 sharp. Yes, okay. So what are your green flags in your guy? Maybe. Motho a parang gantle, Yeah. motho respectang. Yang gape. Fela so far. Wena? Green flag. Oh, nginga maningi yo. Thingithi nje. Kuma 5 nyana ye simple. Thingithi nje ugele nje open nje ngisamile lapho okay lo opened like honest asho ukuthi kenzakala something yabona. Yeah. Into engayisho nje kwamanje. Yeah, kwamanje. Okay, right. Green flag ngathi ba on, ma red flag ba on, i-date on. Like yeah. So think about what else like ngifuna ukubuza into ezisimple nyana kwamanje yabona before mhlambe ngithi tata ukuthasha somewhere. Okay, right. Oh, futhi ikenza nje ngilisanda sakho bona. Okay, right. Okay. Nasanda sakhe. What do you think? Esakho lesi. Yike sami nasakhe. Oh, So funa mina manje. angishiki. Unuka na mnandi mfana. Athunwa kamnandi. Thank you. Okay, right. So far wena Bonolo usomboni since usomboni kofanele ikwenze mashane, what do you think your blind date looks like? Yeah. I so fitli mo nna ke batlang ko teng. Okay. Since ke so mon. Yeah. So do you think maybe what attractive? Nope, cause Okay. Proke utawuthi idate yakho yashisa or awugrand or ay ngiyabheda. Ngokuzwa nje isandla hayi ngiyamthemba yashisa. Uyamthemba yashisa. Ngiyamthemba. Okay. Ay uyamthemba yashisa ke. Ay asazi ukuthi yini into yoshisa yini into yobanda yini into right for bona. Oh, why would you know? Akangiboni ngibona ukuthi no. yeah. Okay, right. So which tribe you wouldn't date, Bonolo? Amavenda namatsonga. What? Why? Right ngapha. Writing up. Okay, right. Pro cakes. Umpedi. Yeah. Yabona makumvenda umuntu azokhulumela isivende kuseni cabanga uvuka. Hayi. Lapho membosha ibhabhalazi umuntu azokhulumela isivenda usamuzwa uthini hayi. So ngathi kamva green nje almost yonke into ngathi ba common nje. Okay, right. Bonolo, what's your favorite color? Sky blue. Pro cakes. Red. Ngiyamthanda shem igazi shem.
Really? le no apere ready Asazi. Uzozibonela ukuthi ugqoke ring. Mara ungabaleki ke masuzibonile ke. Moving on. Ngoba ngathi kusahamba kahle nje. Your favorite type of music maybe? skitong Go explain ini skitong. oh my god Oh. Wena Hayi amapiano mina hayi. I'm mhlawumbe ngazwana because of they're almost the same thing, but they're not really the same thing, but they're around the same thing. Enye nescoop esikhulu, enye nescoop kahle. Yeah, favorite artist ke kubo skitong ke labo ke. Nkule le Hot Fuzz yeah Okay. Hayi Kelvin Momo hayi. Akela wena. I should name singabloma nonke in okay right. What do you think about umjito ophuzayo obhemayo futhi? ungaphuza mara awutsuba go ya ka go tsubang if ile zolo kwaye I ke sharp Okay. and then truthfully happy how obvious right Okay right. Wena? O ke lophuzayo obhemayo? Awuke angaphuza ni. Yeah. Awubhema ngabhema kodwa izolo uyabona ngayivumela ya. Kodwa ugwayi hayi. Awuvu. Hayi ungathi uzoba isibotho manje hayi. wayitsuba kwaye Kwayi. Oh hayi. Angeke. Manje sengizodliphunga logwayi manje mina ebusuku hayi. Hayi. Vukulala kuyabhema, makuzodliwa kuyabhema. Cabanga nje umuntu nje sayafika lapha bebona itosi ngifuna ukushisa ugwayi hayi. Hayi. So far so good. Angazi. So I don't know komanje nje ngizobanika 10 minutes, but kule 10 minutes the first 5 minutes funa bakhulume baloku bangabonani bakhulume babodwa boyi2 kuphela, then the other one bazobonana kula sowazi khona ukuthi na kuyahlanga no rakuhlangani na ngisho bahleze basho ukuthi guy has to have reason all that asasi no girl na wazi uyikhulumela ukuthi yini efrosta na ngisho so my thingbo okay ezumjida sozoyibamba imic nayo okay Ipha yena. hayi umjida kumele ubambe imic ngisho Ngibamba. then senze ukukhuluma ngisho ningasabi ukusondelana nizohlala kahle ngisho nikhuluma ni2 yeah kuzoba like first 5 minutes nje kuphela nakhuluma ni2 Kunini na ukhuluma usuka phela. Ublo umuntu engikhuluma naye. awu lapha mngwakho Oh hello. hello Ushap. wena Ake shap. Hayi angizange ngizokhuluma izinto eziningi kodwa ngizoshesha ngivale faster ne. So wena thingi ngibuze ngawe if let's say if bebathi mina ke ufika intombazane sibayi2 ne. Ifika ithi hayi cula umuntu khuluma nomuntu wakho uzowenzani? tlotlo lo tsamelo kwalena cuz like ake motsebi ke like ka silantsi motho ke sa motsebing achaza ukuthi wena ngithanda ngaye kumuntu athatha quality time yakhe ngikuphe yona. but like if wena wa batla vele go ba le kele o tlo ya ko yena if a batle then o tlo dula lena. Okay let's say uthi angivumi. Mongavumi uhlala ke Uzomiyeka njalo wakhuluma. Okay ke so in a scale of 1 to 10 how freaky are you? 4 EP6 ayiko wena ulow phansi. Uchaza ukuthi ungangikhotha wena imbhozo ke. No Wangeke. Okay ke. So angithi uthi love language yakho in quality time. So ke ungispecifyele yona ke quality time. spend isikhathi ne nomuntu wakho like all the time, not per se but like how. Okay ke kuya ungafuna ukungibona njalo noma sometimes. Quite depend go dula kae. If ile long distance relationship then ke sometimes, and then if o le gaufi le nna then re ka bonana every day. Anye uboreke yimi.
Oh, so wena kusile type oborekayo. Okay, ngiyakuzwa. So ke ayikho nje into ufuna ukubuzana. Not yet. Okay ke mangathi siba ne second date ungafuna sekuphi? Kube late anyway. It's fine. Name one please. Yeah. Maybe Emma movie or molong go the arcading, anything it's fine. Okay, which type of mall do you like? When a specific Northgate 4 ways, Little Old. Cause umuntu ospenda kamnandi ke la ku. Okay ke. Ngabuzani vena. So wena emajiteni if mebazothi amajita afuna ukungibiza ungayenzani like mangiphi isikhathi amajita isikhathi esiningi ungayenzani? Ngiyakutshela ukuthi like ngikawubela go why can't you spend nako ngata le machita instead of nna ke gane go plomele bona but sometimes o bona ganele gore nna ke feel jwang or nna santsane ke batla go dula lwena na. Like asena motho controlang mara at some point tamelo nna ganele before etsa dilo tse ding. Okay, so mina mele ngicabanga before ngiyenza. Okay, ayisingocabanga ke manje. Ngizocabanga. Okay, ngingabuzana vena. Ngithi ngisacabanga ukuthi ngabuzana. So wena thi ngibuza into one, so wena uthanda ukuvashela umfana kubo? Mangathi bafuna ukubona kithi uzowenzani? What depend gore tsebana first baka sesikanka. Let's say maybe after 3 months ngithi ngifuna ukubonisa kithi. It's too early. Too early. Ngifuna umshado mina, angifune ukuthi ngiyolonga icala zabantu mina. Yeah. But like maybe Emma until after 6 months. And then anniversary phela amalanga ama-anniversary phela lo nyanga 6 months. So wena uthanda izinto zithathwe slow? Yeah. Okay, ayikho inkinga ke. Chaza ukuthi ngaba slow for wena. Okay. Ayikho into ozoyibuza? Le kundwane elincane buyi. Ay abakhulumile abakhulumayo baceda asazi baphilele so like how was the conversation Bonolo? Be right. What do you think about that guy? Muntu right. Muntu right? Yeah, kapha. All right nje. Pro case? And umuntu green. Yeah. Umuntu green ngiyambona akusila amatype aphapha ashesha izinto. Okay. Yeah, futhi hayi. Ala akusikoltika, yeah. Okay. Yeah. Ayifuni ugold. Angifuni hayi. Okay. What else gold? Kan ewukayitsiba. Okay. So manje ke uzwile bathi 6 months ane? Ngizwe. Mawe 6 months right? Ngayilinda. For yena ngayilinda 6 months ungayilinda. Yeah. Ngathi ngilinda isikhathi esingaka for ukuthola izinto ezimnandi hayi for 6 months ngayilinda. Okay right. Uzwile 6 months uzwilinda. Should noyilinda nonke. Yeah, if nilinde khonini lapha. Manje mina into ngifuna ukuyibuza ne uthi uzolinda 6 months ane. So ngifuna ukubuza yena. So let's say it happens like you guys want to spend time together ne. Then imvuliyana. How are you going to solve that? I go home. You go home? Yeah. Pro cakes? Oh, specifically sikuphi? Like let's say mhlawumbe ngicela ukuhlangana la let's say khonini or ucela ukumlanda nokunawalk bese imvuli iyaqala yani and you guys are still enjoying your own time. Go home. Wake ungangeni ke endlini ke maybe ngikhiphe ke umbrella ngithathe sihambe nayo. Sambeleni if like pula yana I just wanna go home. Nkasidili go like as I said nkasikeni kolona and I mean it. So pule ithoma hona ke tsamaya ke hae.
So ungakusizi mina nge-umbrella ngeke kunjini lento le ube manzi. Akufanga ukuthi ngi-useless boyfriend phela lapho. Still. Akufuna ngikusize ngithathe umbrella endlini ngigijime ngithathe bese ngiyaphuma sihambe sonke. Ya khokathusa khole yana. Okay, tutorial. Okay, right. So your love language as communication and all that quality time. Yeah, is physical touch, and so much. That means there was a woman, cuddles and all that. I wanna idea. Sometimes, not always. How? Sometimes. Yeah. So that means you're gonna go to his place. Or it's just gonna be after 6 months. After 6 months. Engakho basho ukuthi noNkulunkulu walinda izinto eziningi ngizolinda ngijahanga phela. Serious? Ngizolinda. Okay, right. So anything wo ukubuza into ewana ne. How ungafila kanjani maybe let's say uphuma intombazane kithi awazi nothi ekakuphi akazi kutshele ngayo ivele iphume. Uzokubuza ukuthi ubani. Bese uyangiphendula. So you're gonna believe whatever he's gonna say? Yeah, because I came with and then if I find out, then because I'm gonna end things easy. But I trust the communication need the fair lunch. That's all. Okay, right. Are you happy with the response? I'm fine. 100. 100. 100. Bebakufihle phi wena? Bani? Bebakufihle phi nje ngiyaqala ukubona intombazane kanje bebakufihle phi? Hope. Okay, right. So is there anything one of you wants to say before maybe we go to opening each other's eyes? Like before we reveal the partner or the enemy or we don't know. There's nothing. Wena? Ikhona ufuna ukuyisho? And ukusho into ewana ne ayikaba ne. Yeah. Like angithanda futhi bengikhohliwe nokutshela kuma red flags ani. Yeah. Angithanda ugelo slow. Ngiyacela angithanda ugelo slow. Cabanga umuntu sengimtshela ukuthi baby yazi angikho right umuntu afike neambulance wenzani. Chaza ukuthi ngikhumbula wena. Hayi ukuthi manje kumele ungilethele ambulance manje sengiyoyenzani ngeambulance. So angifuna ugelo slow mina ungathi computer yakudala uthatha isikhathi ukuprocessor. Hayi. Okay, right. So before so vulubuso, I have 2 more questions to ask. But the first one, it might answer the second one, ne? You ready? Okay, right. Are you still a V-dot? Are you still a virgin? Bombastic side eye. Are you still a virgin? Mina ngizokutshela iqiniso cha. Cha. Okay, right. So that means, okay, let me just ask the following question, ne? So which is already on one side, we're gonna know the answer, ne? So that means, body count go 0. Okay. Okay. Oh. Okay. Uyadlala noma serious? Serious. Ajahile dilo na. Funa comment? Yeah. Utakajaga. Ngiyambona kajaga Yeah. Uright ongajaga, ne? Yeah, uright ungajaga. Okay, manje yakhe body count ithini? Oh. Yeah, mithi 3. 3. Okay. So what do you think? This year. Whoa, this year. This year. Oh. Yeah. Unyaka nonyaka cala une body count yakhona or like in total? No, in total 3. Oh, okay. I was saying it mina like each and every year kune body count yakhona. No. I saying it yes. I wonder these other previous years igijima kanjani. So what do you think about that body count? Not bad. Okay, right. So this one I'm gonna start it on the gents before I come to the lady. So ufuna umuntu like on experience to some things or not? Mina. Yeah. Some. Yeah, I've been experience kwezinye indawo. Kwezinye hayi. Njengani? Eba knowledge hayi.
Okay. Cabanga sesifika phambili manje sebazothi book something wena so ngibuza nge-English ukuthi manje ngibhukhe kanjani. Hayi. Okay. Like akabe ne-knowledge ukuthi i-app usiyenza kanjani masifuna ukubhukha kuyenzakala kanjani. Okay, so when it comes to like about the romance and all that, do you want someone who has experience? Romance. Yeah. Hayi. Anyhow, kuyafana. Anyhow. Yeah, kuyafana. Okay, right. Wena ubatla mthona ne-experience? Not really. Not really. So how did you go towards all those things the sharp? It's fine, ke tla mo ruta. Kamruta? Yeah. Okay, so since Luena, your body count is on 0. So now the experience is gonna come from where? My sister, be honest. Not to into a fish line. It's true. So whenever you gonna get the experience? Ke tsebe. Ko yena le no tla nguta ha. Yes. Umfundisi. Umfundisa kunankinga. Kodwa yazi ngisamanga 0. Oh. Is irena kuyithola na? No, not besides ukuba re kuyithola. Umuntu yabona umuntu we0. Yeah. Yabona let's say if maybe yabona sesifikile kulo moment ane. Yeah. Angavela athi, "Oh babe, I'm not ready." Cabanga sokhumlile so uzowasho ukuthi hayi at least ike wavuma. Azange umforce uvumile bese azothi, "Oh babe, I'm not ready." Phula umoya mfana. So selitona ngeshort mfana. Usathi short. Usathi short. Ngikhalela ianda. Ngcona ishort. Lapho ungakhona ugqoka ukuthi hayi okay ayikho inkinga. Cabanga usese andini. But ayikho inkinga ngizokulinda mina. Angizokulinda. Unokalela ianda. Cabanga. Okay. Drum roll. Keep at same time. I'm a blindfold for Nzokeeper. We want mina cala is gonna be ladies first or gents first or senza kanjani? Same time or what, Bonolo? One by one. One by one. One routine. Mina bekuzoba ngcono same time. Mathi one by one hayi. Asiyenze. Okay, right. So one by one cala bani? Cala wena. Okay. We have Athi qala bani? Athi cala yena. Ladies first. Asho kanjani? Hayi okay akuna stress. Akuna stress. Okay, Bonolo, remove the blindfold. Okay. Pro Cakes, remove the blindfold. I do know something from the way you looking for something. Amuhle. Ende futhi still ngisamile unuka kamnandi. Yeah. Yeah. Okay, right. Uzwa ngephunga la ukuthi fika intombazane. Yeah. Okay. So since nikhulumile ke ngama blindfold lakhona ke, I'm gonna give you guys time also when mind khulumeni ke futhi ke without the blindfold ke siboneni maye ukuthi conversation yaphi. Are you fine with that? Ungamuphi mic? Ay baba to swara mic. I think ngishiye ke mi. O batla tsebang kana gape? O batla tsebang kana? Anything. Bua then nna ke tla o jwetsa. Okay. First, like what's your personality, yabona? Like what type of relationship that you want? A simple relationship, like umuntu ongekho singbo strict too much. Akubatle motho tlo ngicontrola because lena as much as I don't learn us can control. And then another thinking, yeah, so far that's all. Then Mina. Simple relationship, yabona. Bombastic side eye. Conversation ibe on, yabona. Like honesty, yabona, and respect. nani futhi?
Nani futhi? Quality time njengoba bosho. Yeah. Okay, siqedile ke. Mina ngiqedile wena uqedile. Sephathwa namayiphula la khaya. What? Okay, how do you feel about 50-50? King 50-50. 50-50 like half in a relationship. You're right. Right. On. So mina khala naye ke khala ngigqokile akusilo red bengusho yeah. So nawe ikhala yakho ithandayo loqweni. Eskichilo sky blue. Sky blue. Oh my God! Because it bengazi ukuthi uzoza ke sky blue. At least. So how do you feel about the umuntu makhaka first time? Marenzani? Mazokhaka first time. Acela hug. Next. Cause like ke hug fail. Okay, ngiyacela. My what? Yeah. Sukumi okay. Oh, sukume. Noma singayenza double. Ay sihleli phansi. Hleli phansi. Okay. Oh. Ungathi ngayiphinda ukugcinaza. Oh, unginukela mina ndazi. Thank you. Ngathi uze la prepared. Ilento ebengihleli phambi kwayo iyanuka. Hey. Hey, Angqedile. Yeah. Guys bakhulumile angeke sazi ukuthi bekuthiwani anye ngibuze nami yabo yabo le conversation anye ngibuza wangithanda indaba ne so what do you think about your blind date Bonolo Ayekho bad. ayikho bad On 100. on 100 out of 10 how would you rate him Aki ngambe Yeah. 6.5 or 6.5. 7.5. 7.5 okay ngamrate 10. okay right 7.5 You say? say? okay right so 7.5 loyo ke where's the rest Tsamile confidence. I'm a little confident Yeah. so rana confidence awona Angina confidence. Yeah. Ngithe kuwe asiphinde futhi kwathini wathi okay I'll ngibuze so how to retain confidence in terms of what how he engages with you or The way you want to think. okay right what kind of confidence ekhuluma ngakho angazi ke Maybe mhlawumbe batho uzongilungisa. ba ke kopaneng le bona Yeah. before and then like ke ba tshwanisa le yena like aba compare. oh Uyabona kai. So manje usongifanisa nama ex manje hayi. Not really ex but like batho ba kileng bang approach ba tla kona. Lapho bebada kweyipipe. Kuhlukile la ngisoba ngiright and ngine confidence njengoba ngikhuluma if benganayo bengibe la. Okay. athi confidence unayo yasukuthi yabona kade wangeyipipe futhi ipipe ile maye yabona lenza ukuthi umuntu aphaphi makasho mina ngazi ne usho kanjalo ngisho Hayi angisho kanjalo mina. oh mara abanye benziwa ipipe Bayenza ibaphaphi ipipe yeah. okay right yes futhi yena akayenzwa ipipe nje like ngokwakhe unje like akajahu all right u decent makasho Okay. right so are we gonna get a second date here Maybe. uNkulunkulu yangilahla la maybe Yeah, you're sure. yabona mina bathi amantombazane ayawisa umoya yeah hayi umoya mfana amfane hayi lapho bese ngisho ukuthi uzothi ya ngithi ya athi maybe 50-50 like
there's a chance ukuthi ungayithola is2, there's a chance ukuthi ungayitholi. Right. Futhi there's a chance ukuthi kube then there's a chance ukuthi uyithole. Yabona inqondo yami manje ingibeke ku ayingibekanga ukuthi ngizothola. Ingibeke ku Ayish. umuntu makathi maybe because lo muntu lo like akekho sure. Akekho sure nje ngedecision ayenzayo. Futhi ngenza ukuthi Yeah. So ingakho ngisho ukuthi mina it's a yes like ingakho mothi maybe ay Sometimes lo bua akusotsibe gantle obvious. So that's why ke re maybe. maybe Yeah. nalo maybe khona I think inhliziyo iyajump ifuna ukusuka la ikhona nje edolweni. isuka la ifuna ukuza ngapha I understand isuka la ifuna ukuza ngapha ngathi ifuna ukuphuma kodwa mathi maybe asithemba ukuthi izoba khona. Okay, right. So guys, that was our blind date for today. Puma bo maybe. Hey, asas. But then like guys, do you think on this blind date, do you think guys, you guys are a match? No, I do. 100%. Okay, right. So how are we closing this? Are we closing it with a hug? Or my chances ukuthi bo ma kissing yana akhona nyana asazi which one is which? Hug. Yazi bekuzoba ngani ne baby kiss. Yazi. Buza ukuthi kuphi then you can say or cha. Mag, that's all. Yeah. No problem. Combination of it. Okay. Okay. So a combination is the baby kiss and the hug. Yeah. Okay, right. Ngisuke or Ufunani vele. okay. Azonivalela yona guys. Editwa fled. Mina ngithola. Why ngayithola? Guys, I'm in heaven. I'm in heaven. From the devil to the heaven. Hey. Make sure that you do like, comment, share, subscribe. Mhlambe nathi yabona sothola ama match nathi basithi and all that. Anyasazi. You happy with the kiss? 100. Kubuza uyadlala Facebook? Sometimes. Okay, ngizoyiqeda ngiyithule yonke hayi ebantwini. Angifuna abasha angitshela ukuthi ubani. Okay, right. Since asivalela yona ke. Yeah. 200 or 300 and something. 200. Di fela ko 350. No. Hayi. Mele bancipha abantu. Mele bancipha hayi. 200 likes. 500. 3. Mele banciphe. Like decrease. What? Yeah. Ngona ama likes agcine ku 10 15. 200. Wena sofuna umphakathi manje. 200. Mina baleke nepetsa ka bampatla bobotle. Awubaza abafana. I think I feel like bashimani obviously banyana kere combined. Okunamantombazana but mostly men. I don't know. Wena ufila kanjani if bebathi ngi-YouTube or i-TikTok? Uzofila kanjani? Sharp. Ukwalela amantombazane. So uyabona into engikhulumayo. Yeah. 200 likes. Oh, angaphatheki kahle. Ntiyo ayikunini. Oh, but 200. Yeah. Hayi soyilungisa hayi. 200. Yo, hayi soyilungisa. Yeah, ungabuye. Buya. Okay guys, yeah, ngizwile ke 200 likes sometimes ngathi sabo red flag nyana. Ngathi bayakhala nje. Hey, insecurities. Obo Chris Brown uculela mina ngikwazi ucula. So like yeah guys, from me Nolo. Pro Kicks. thank you for watching. Make sure that you do like, comment, share,
subscribe. How many likes would you second date? 50K. 50K. Okay. Ngiyayibona 5K, yeah. uyabona le bayikhalelayo ama likes amaningi sengiyayibona nami sengiyayibona nami wena. Hey, Okay, 1K nyana. guys. Siyayiqala lento ne. 5K. 50K. Okay, 1K wabaka decrease. Okay, 1K. Bese nizoyithola futhi. Yeah. 1K for me part 2. 1K. So make sure that you do the most. Then tell me what's your favorite part kuma comment. Then if now mhlawumbe uzifunela umuntu or yabona kuba ku blind date, ngizokuplaka. Mhlawumbe nawe uzothola kwakho ubunolo yabona ngiyasasa. No Bunolo. Bunolo is claimed. Akasekho. Do you agree? Yeah. Thank you. Ubunolo sekahle.